Masama kushe. Ngibulele tatile. Ngibulele popo. Ngibulele Chisana. Ngibulele Hasa. Masama kushe. Ngokufika lokuqala. Masama kushe. Oba zesinye yeke. Masama kushe. Phezuketha. Masama kushe. Phezukethini. Mabandla ngiyacama kusha. Kodwa na njengabantu abatsala abantu abaningi. Masama kushe. Phakathi komnquba. Ngiyacama kusha. Sawucela ingoma manje masama kushe. Ingoma ekhaya. Ingoma yesithunywa. Ingoma yenkonzo. Masama kushe. Nabathi xa beyicula masama kushe. Balayita amaphambili. Baguqe ngedolo. Ngiyacama kusha. Ngicela bacule ubaqubutha bona. Kodwa malume ndibawa ukushukumisa ma. Ngiyacama kushani sami masicama kushika. Ngakavisi ngiyacama kusha. Malume ugadle ukuthi masibulele kuYesu ngiyacama kusha. Ngola hlobo ngithanda ngalo ngiyacama kusha. Khona ukuze sizoyitha nje ngiyacama kusha. Masibulele kuYesu. Yeah.
sibatsalile ngoBhayibheli bekhaya nje sibatsalile abantu bamakhandlela sabasongeza amakushini abantu boxolo masicama kushini phakathi ekhaya ngiyacama kusha ngoku kufikelela ixesha loba masiguqule ukuthetha masicama kushini masishukumiseni ngoku amadamba amhlophe thatha amagusha ashukume thatha amagusha asondele phakathi kwekhaya nje amagusha seningoba yebhekile malume nje amagusha Sinqule